Jawela amakamera akho bese ukhuluma uDothi ngayo. Into engangene ukhuluma umsangano ayikho lento ekhulumayo. Ukhuluma umsangano. No, ukhuluma umsangano wempela. Nami ngomunye wabantu ababe nencindezi uluhlukumezeka. Here's Moscow. Yebo mfowethu. Inkinga awukho mfowethu awukho ngoba mina nginama plans ami onke aphelele. Ngikhuluma nje awukho uzembumbulu uthena imbuzi. Mfowethu ngisuka manje ngisuka la ngiye kushinza imoli lapha. Ngiyobheka igusha kufanele ngihlanze unyaka egusha entshashana. Ngiyasikhipha kanjani siliphi? Konje nileli bandla elithazayo. Ngizizwa ngijabule kakhulu. Ngingazi ukuthi ngiyophila kuze kufike lesi sikhathi. Abantu abaningi bahamba bengafezanga amaphupho abo, mina cha sengiwafezile. Ngiyabhukwa left and right ngamagigi amaningi. Since Paris kahle kahle umthandeni mfethu sisikujwayele nje ukuthi agige nje from 6 to 6. Noma ngingabe ngizohlanza unyaka kodwa kufanele bangibhukwe ngisho eclubini enabantu noma restaurant enabantu abawu5 kufanele ngihambe ngibaperformela labo bantu ngoba bathenga amathikithi abantu bazobona mina umuntu yakho. Bese ngiyasuka lapho nge-stadium yabo. Are you ready for 2025? Aibo! 4, 3, 2, 1. Happy Ngihappy ngendlela esimanga njengamanje uMaskandi uhloniphekile wonke umuntu ufisa ukucula uMaskandi wonke umuntu ufisa ukusebenza noMaskandi ngenxa kaMthandeni SK. Make some noise one time. Bekuyiphupho lami futhi kuyisifiso sami ukuthi uMaskandi ushintshe endleleni owaziwa ngakhona. uMaskandi ushintshe ufane namanye ama-genre. Sekwenzekile ke lokho kodwa ke kube nzimanyana khona. Yabona benhlala effective round. Awuyibona. Wena utawuphatha kahle wena. Mhlambe kuleku environment wrong yabo. Kodwa lona uphadlana longikhonzile. Yabo ungihambelana manje ngalelo. Uthi yani? Hambelana manje ngalelo nolwami. Yakazi wale kanje. Ukambelana kwama ngawena. Okay, lilalele. Ngensini. Lithi phela singathetha amacala mina. Ngensile kamfana. Ayiseyindawo yamacala. Ngensile mfana. Ukuthini? Uyokushona. Ukuthi ngalelo lwa. Ukhuluma umsangano ayikho lento ekhulumayo. Ukhuluma umsangano. No, ukhuluma umsangano wempela. Nangu. Isikhathi esiningi mina umuntu engifuna ukuthi thola ngiyamkwara ngiyabona lokho ngingumthinta ngimuthi. Ngizwe ngimkhonzile
ayikho into umhlangano engikhuluma wena pho uqambelana manga ngale naye bona uqambelana manga uthi wena walanga ngani hayi ukhuluma umhlangano ayikho lento oyikhulumayo Uthula wena, uthula because ngabe uyasho ngake ngala naye ngazane wena uthi mawuda kwela makhamera akho bese ukhuluma uthi into engangene kuzo mina no ngizongene mina bangilithinta bese liyabhoka mina ngiyajabula uyabo kodwa abantu bese bekwada ngempela kanti mina ngikho lapho ngempela ngimi nje umdlalo nje into yalo ngoba phela na umfowenu kuyenza umfowenu agcine ebe nomona mawulokhu uhlabana umthandeni nje izinto eziningi ethi nomaskandi uyo oqalayo manje iqhuna lakhe benyembezi likhipha kokungcola nokubola lekubolile likwenza kuwe noma ngabe umaskandi nguthathe ngawuphakamisa ngawina urecord of the year kodwa kubona bonke abantu abangamabhinca bazokushayela ihlombe lokho nami ngomunye wabantu ababe nencindezi uhlukumezeka Here's umaskandi noma ngabe umaskandi nguthathe ngawuphakamisa ngawina urecord of the year ngahlukanisa unyaka ngogushi ngashaya music video wangena ko-channel O okungajwayelekile kumaskandi konke lokho kodwa kubona bonke abantu abangamabhinca bazokushayela ihlombe lokho bathi abalandeli baseMpumalanga Qhawe sebahlukumezeke kakhulu kule ndima yakho yokucula bebacela-ke Qhawe ukuthi ubakhiphele location lo ngoba wenza ukuthi uqhathanise nomunye umuntu engamazi-ke Qhawe angazi ukuthi bakhuluma ngani but bachazile ukuthi bona banesifisa sokuthi uma ukuthi bayashintsha mhlawumbe babe ezasehhovisi uma kwenzeka noma ngabe yini engafika ngaleso sikhathi but donation lo bakhala ngawo ukuthi yiwo wenza ukuthi kube ngathi sibele emuva ke senginohlobo labalandeli olusha manje olubizwa ngezasehhovisi so abamukeli-ke abafowethu bonke khona labo nalabo abayingcosana abangamukeli sibese sibheka ukuthi uma silandile even ama-page akho sekancane sibona igcokama elisha sibona umthandeni SK okusho ukuthi iqhawe lethu lizabe kabusha bese sisuggest ukuthi mhlambe kulo red wethu esinawo mhlambe sengabe u-red and cream usitholele mhlambe isitoki singaba negama mhlambe sibize noma 600 rand cause unamajongo amaningi angekho emabridgini uthola umuntu ugqoka uhundi ka-2000 so ubuyenqena ukuthenga isikepha sa-250 so sizamubaqoqa abantu babeweza sewulisi leya ma-red nation asicela sicela iphele Qhawe sicela nje usenzele ifeva yabo ukuthi manje abekho abalandeli abajabule njengalo ku-inthanethi uma usikhuluma iqiniso i-competition yakhe uye ngoba ngisho ngabona ama-numbers online number 1 number 2 number 3 ngifuna ikhanda lo ingakho ngihlale ngikhala ngisoloko ngixoxana nabantu abasele phansi kubangwa into ey'bangwa lapho inkaba ko-Facebook nanokuthi usubuyisa isikhathi because into eyenzakalayo abantu abazongiyithutha nabo abazongiyithutha bayabona ukuthi without umthane abantu abayizitha zami noma nabafisa ukungcolisa igama lami bayakwazi ukuthatha inkulumo yami beyiphendukezele bese beyisabalalisa ngalezi zinto okuthiwa ama-influencer uyabo zihambe yiphawula-ke lezi zinto ama-influencer bese abantu bezwa ngama-influencer ngalamafoni manje umaskandi nokala eNingizimu Afrika ngivala amafoni ama-page ami kuma-postwa ngivala ama-booking lapho ngiqashwe khona ngingamukeli lutho for 3 weeks ngabona ukuthi ngiyabona kanjani ngiyakukhulekela ngakuthandazela futhi ukuthi uNkulunkulu akwenzeki yini ngicela kwehlisele futhi nakubasebantu angeke babi nakubantu ababhisekayo abenzele ifeva noma ngabe kuthiwa kunakele kangakanani abafowethu abaningi bekulukhuni kwemukela ukuthi njengamanje umthandeni ufike nesitayile esisha so bengangivele ngazizogcina mina sekugcine mina uma nje mina nginohlobo lomculo okuthiwa ezasehhovisi
lo shuni engushayayo manje omaskandi abaningi sebezoshaya wona ngoba umhlaba uhlehla ubuyele emuva yaphambili. Siyabonga kakhulu ukuthandeni ukuthi ahlale esithanda njalo nathi siyamthanda sana. Bethi inkabi zami la umxolisi noguliwe sithi siyabonga bafethu nathi ukuthi nihlole nje ethafeni kuzani ifoto saphila jabula kakhulu efeni Mpumalanga elalika sport bar. Bafethu siyabonga kakhulu isupport esiyitholile efeni ukuthi umthandeni afike khona. Silalika lifestyle sizobona umthandeni samile sigalelekile siphelele siyabonga kakhulu indoda ifikile isithembisile ukuthi izoza yafika vele. Uyaphi iyashisa into awuzinto ezengitshi uyaphi iyashisa into awuzinto ezengitshi Ngiyanamukela ngani zakwethu ngiyacela ukuthi sijabulele ubukhona benu la kubo bomkhulu bethu kwisibusiso ngaphezulu kwalokho saphinde ngavakashela umakhelwane wami umfowethu umfokampungose uShaka ngiyavakashelwe umthonga kodwa bengingafisi ukuthi ngiqale ngawe Mntakanhliziyo ukuthi ungibongise mhlawumbe noma ukubeka ungakubeka. Qala ngombongela for Song of the Year. Siyabonga nje kakhulu ngathi ngaqhubeka. Siyabonga. Nokubonga nje igalelo lakho kamaskandi. Okwesibili ukubonga iqhaza labo bamkhulu ekusekeleni uZulu nje wonkana nokwenza sure ukuthi amasiko asabanjiwe la kaZulu kundlalile indima enkulu. Sibonga kona lokho. Yebo. Ake ngiqale Mthonga ngitholisa. Nami ngomunye wabantu ababe nencindezi uluhlukumezeke. Kunilanga elilodwa engakubona ngalo. Engathi ngasimhla kumcimbi ocevuzile eMangolongolo. Kumbe eMangolongolo. Umcimbi ocevuzile ngazo ngaye wenza iphathi yani lapho umcimbi echithulisi. Ngangena emotweni ohamba kuyo angihle nawe emotweni ngemuva. Ngibone sengibuya phakathi ukuthi kade ngibe ngihleli nawe isidi yakhe yenzwa yimi ngiyinikeza lo mfo lapha wele wabantu abahlamba mic abahambisa ama cities ngicela izinto zokuhleli nazo ugasela cabanga ngabazi bangisithi ngayihambisa mangibuya lapho siye emoto esihamba ngawe nezinto zangakithi lento ukuthi ke ungazwani kwakho nomne wethu noma nomfowethu hayi ungazwani kodwa lokho kuphosela amazwi sabe saqaba yenze sho uyihlathi umpokantuli khona ngakithi ngithi mina yazi ngithuswa yini ngibizwa abantu engabazi ngahlala emotweni bangicela bangithuma sengiyabuya ngiyazi umthonga ubheke neyakithi kodwa sengifikele omunye unembeza manje ukuthi angayijahi lensizwa ngoba owakithi naye ilanga uyofika akaxela singekho thina uma engabuyi nojabula na balidlengele taxi bonke kodwa uthi uyihlathi wathi kimi shaka uyasaba sinawe lo mpansi imxosha wena uyaletha manje le nkani ngisemkhankasweni nokuyiqeda manje yabo ngoba ngayibona ukuthi angeke awukwazi uma izinto zibe mbili mfowethu uyabona awukwazi ukuthi ungafika ufumbathe igolide ngesandla khona la futhi uhamba ufinqa isibhakela uhamba ulwa nabantu kodwa ufumbethe igolide vele mawulwa uzobeka igolide phansi bese bayalithatha ihlakaniphi yabo manje kumele wenze kube kodwa umuntu angihlupha ngempela phela kwakuye nomchulu naye kwakusikhathi iqhuna khiphe inyembezi likhipha kokungcola nokubola lekubolile likwenza kuwe angiposhi Here's Omaskar. Iplan yami ngokufaka uMaskandi eklabhini
ukuthi ngiyazi ukuthi mina abantu abaningi umaskandi bawuthanda kodwa ukungakhuli kwawo utholakala ko Channel O nako Tracy nanokuthi utholakala futhi ikhona emaklabhini kwenza ukuthi uhlale njalo undermine kumele performance yethu siyesifase la phakathi eDP basisenza ngomuzika la sidlala ezinyawo zeplace siyajazz please please be ela msikhama ngakhona kuze bonke inyawo ngidalokho bese siyaswaya lokho undermine kaMaskandi mina ngulethe eclubini ngifika nezinsizwa sigqoke omoprint uthi izathu ukubhinqa wami ibhishu uMahu mangingena igqomo emva kwenye ipiyano emva kwelinye mase ngena mina kufanele kucaca ukuthi njengamanje nawo awuzangena manje eza kwaZulu ngithi yabo lapho ngivula umqondo womuntu ukuthi no uMaskandi uyafana neminye imiculo bafowethu akukhona ukuthi ngibana kucula uMaskandi mhlawumbe uyinyoni yabo siyizinyoni abasuka emakhaya izinyoni ezisiphiwo sokujabulisa abantu bashiselwa igazi laba bantu laba khona abinsizwe isuka emakhaya la othola ukuthi ithathwe isibonelo sayo lapha sase lokishini ithi yabona iyodla imali bayifika lapha nisithola ukuthi awunazo zakithi vuka lapha igiya khona abantu abagida kabi lapha abagiyayo la insizwe zabo ayikho into engene eclubini ngoba kuphila abantu so kamabhinqa amaningi manje futhi amabhinqa ya rock futhi amabhinqa asestylini ingakho ke mangifika eclubini lapha ngifika kusukume yonke into ngenza noma yini for uMahu yabo so lonto leya kuyona lento esingayidebate leyo noma siyibheke ukuthi ngikweniswa yini kanjani yabo kodwa nje kubalekile nje ukuthi ngenza noma yini for ukusupport uMahu ingakho ke nje into ayidinga ngiyayenza mina uyazi ukuthi ke iqhwaqa zihlolwa yibona abefazi mase ngiphinde futhi ngibuya senginayo uMahu sengidla ukotini ke lapha ngijabo ngikhombisa abantu ukuthi mina ngubani Buzo KG. Hey, refeta ngathi sinilinde KG thina. Wona seduzo konde stage. Try lo muntu zama lo KG. Into ebaleka kakhulu kunale performance. Kunegama abalibiza ngayo bathi surprise act. Ama-metro esikhathi esiningi noma ngabe kuthiwa into ethinta umculo kodwa kungenye environment. So ukuthi ayoba i-surprise kwenye environment and ngiyazi kwi-performance bazokwenza u-1. So kithi isho ukuthi lento iyomperformance komunye umhlaba. Guys, kunelanga lapho kunama-drink na ifile ukuthi singasadlula khona but next Siqale ngo-20. Sibe ngiyisetha-ke nje. Singadlawa. Ilawo iphakathi lapha phezulu. Ya. Ukusuka ngisho abantu phesheya bayathanda ama-metro so iyephepheni lami khona umuntu ozothi ngiyafisa le performance ukuthi nami ngiyibona ezweni lami yabo ngiyafisa njengoba ekwenza nje for the first time operforma ku-Big Brother akazi uMaskandi azeye lapha waya waphindelela umthandi akaze kwenzeka.
so kukomunye umhlaba yiyo lento esiza nomculo wakhe ukuthi ugcine ukukhula isivinini uthola ukuthi wonke abalandeli bama-genre ahlukene bayisupport ingoma zakhe ngoba ungena kuyo yonke imhlaba. And siyakubonga kakhulu ithuba esilinikwa ama-Metro. Siyafisa ukuthi nangelinye ilanga nomunye umculo amaskandi lezi ngane ey'ncane zihambe futhi nazo ngoba seyiqala indlela umthandeni. Kuyangijabulisa ukuthi sikwazile ukuba phambi kwabantu kule reality show ngaphambi kwabantu kwaze kwafika esigabeni sesithathu season 3. Kuyangijabulisa ke mina ngithola ithuba lenqayizivele lokuthi ngikwazi ukuthi abantu abayoconclusha 100 years to come bawuthi mabeconclusha befuna umthandeni ukuthi indoda yayiphila kanjani, insizwa yayiphila impilweni yayubani ebuqhaweni bayo, bayokwazi abantu ukuthi bengifune bengithole noma sengaba amathamba amhlophe.